Jesu. Amen. Ngiyabona kubona ungajahili ususekhaya verse number 12 uzuyoma verse number 25 uJesu uhamba nabamekhala ukubona ngiyazamela lokhu egameni likaJesu ithi uma umbona ukuthi noma uNkulunkulu ingxenye yakhe ephelele ithi ngenxa yokuthi wayengumuntu futhi ngokuphelele esasemhlabeni ithi iBhayibheli walamba esendleleni ehamba nabafundi bakhe uthi mayehamba umbhali uMarko uthi wayewabona isihlahla sama fig tree ezakude egameni ithi iBhayibheli uma uJesu ezakude lesihlahla sasisihle sibonakala ukuthi cha kunokudla la egameni lika Jesu isihlahla sasiheha sasitshela uJesu ukuthi indlala njengamanje iyaphela iBhayibheli ithi uJesu eza expectile ukuthi kukhona engizokuthola esihlahleni sidle nabafundi bami ithi iBhayibheli ibheka mayifika isihlahla sihle njengoba besisihle ekude kodwa isihlahla ama-fruits asinawo uma umbhali ngimlandela kahle egameni lika Jesu uthi uJesu wabe esephoxeka embarrassed and disappointed ukuthi isihlahla simdonsile kwangathi sinakho ukudla kanti isihlahla asinako iBhayibheli ithi wakhuluma ngezwi akasithintanga ngesandla wasiqalekisa kusukela empandeni sanyuka kwaya emagatsheni nasemahlamvini ithi iBhayibheli abafundi bakaJesu uma eqedwe usiqalekisa waqhubeka nendlela wangabuka ukuthi kwenzakalani esihlahleni iBhayibheli ithi uma bedlula abafundi bakaJesu esihlahleni bathi Jesu mana konke enzakalayo esihlahleni uJesu umayema bathi Jesu sondela isihlahla sibolile kusukela empandeni zaso egameni lika Jesu now he has to school abafundi bakhe ukuthi in the country where I come from izwi maliphumile lenza lento ekunywe izwi ngaleso sikhathi egameni lika Jesu uma izwi likaNkulunkulu liphuma kuleli dokodo ebese lingayenzi lento kuwe ekumele ngabe liyayenza inkinga yikho ezwini inkinga target of the word of God egameni lika Jesu wabona isihlahla siboliswa nje izwi likaNkulunkulu egameni ilento kade sikhuluma ngayo izolo ebusuku besikhuluma bathi ngezwi likaNkulunkulu namhlanje engifisa sikhumbuze abantu abaqalayo ukuhlangana nathi ukuthi into esikhuluma ngayo kuleli dokodo for the next 12th night sila so besikhuluma ngamandla ezwi likaNkulunkulu malike lakhuluma itarget layishaya itarget ithatha iform yezwi likaNkulunkulu asiqale nto ukuyibonela siyibonile encwadini mangaphosisi kaLuka uchapter number 1 uverse number 37 no verse number 38 ingelosi ihlangana nowesifazane igama lakhe nguMaria usemncane egameni lika Jesu usemncane uMaria usayiteenager uma ngingaphosisi kufika ingelosi ithunywe ezulwini izoletha izwi likaNkulunkulu kuMaria elikwazi ukushintsha itarget yezwi ithatha iform yezwi likaNkulunkulu ingelosi imbona ithi ubusisiwe nasesifazaneni iBhayibheli ithi for the first time uMaria uyaqala ukubona ingelosi kaNkulunkulu ikhuluma naye ubelokho ebone nje abefundisi elokho ebone nje abantu beshumayela ivangeli for the first time kufika ingelosi ithi ubusisiwe nasesifazaneni uMaria uthi cha ufike eli bengakashadi ufike ngisa engaged lento ishoyo
yokuthi ngizakuzala uMesiya bekumele ngabe ufike nobaba lona ongithembisa umshado at least esengishadile egameni lika ngoba asikakahlangani phela naye ngoba besingakashadi. uMaria schools the angel ngokuthi la emhlabeni akufani nasezulwini. Uma umuntu ezoba nongoshe ekhaya esibelethweni sakhe bekumele bekhona indoda eqala egameni likathi. Ingelosi schools uMaria bayaskulana bafakana esikoleni. Ingelosi ithi cha, in the country where I come from izwi maliphumile itarget yezwi takes the form of the word of God. Uthi Maria engabe unjalo in your country njengoba uthi njena ngizokhulelwa engabe ngizokhulelwa manje. Ithi ngelosi yena ngempela awuyidingi indoda uma sekufike lento yasekhaya la ngivela khona. Uma nje ithi uzakhulelwa kuzoba njalo manje. Uthi Maria kuverse number 38 makube kimi njengokusho kwezwi likaNkulunkulu. Ithi iBhayibheli wahlala ungoshe ekhaya same time wakhulelwa indoda ingekho egameni likaJesu. Ilento esizela ukuthi sonke kwasila usungaphele izinsuku ungashaya umhla ka27 ungazange wekhulelwa egameni likaJesu. Silasi zoconceive lento yasekhaya ezulwini ethi uma ishaya target ebese target ishintshe and take the form of the word of God egameni. Ngizwile bandla lamakhuluma ngilalela kahle. Matthew chapter number 14 uJesu kade esentabeni enoJehova kade ethandaza the whole night. iBhayibheli mayefika erenke ekseni bazalwane ethatha indlela ebheka ngaphesheya kolwandle noma ngaphesheya kwalendawo akuyona. iBhayibheli ufika ekseni amatekisi akaqala amatekisi. Mayefika uJesu ngoba ufuna ukuwelela ngaphesheya abafundi bakhe bahluphekile phakathi olwandle bahlushwa isimo samakhakhasi afuna ukubulala umkhumbi abamba ngawo. iBhayibheli ithi uJesu walungisa impahla wabeka unyawo emanzini yahamba leyanto yahamba phezu kwamanzi. Ithi iBhayibheli abafundi bakhe bahamba izolo ntambama yena uhamba namhlanje ekseni kodwa ngenxa ukuthi kuhamba into yasezulwini ngcibhela ezulu ubhuti omdala isilenda ehwanqa likaMaria. Ithi iBhayibheli lento ya overtake umkhumbi ohamba izolo kodwa igijima lento ishaya kancane inedikhoramu egameni likaJesu ilinde nomuzwa sengathi ngikhona isikhathi eside ayifiki lento namhla ifika kwakho namhla ifika kuwena. He will overtake egameni likaJesu waseNazaretha. iBhayibheli ma ingilambise kahle ithi may overtake umkhumbi yafika yawudlula yayisiqhamuka in the future yeza in the present yomkhumbi kaNkulunkulu njalo bazalwane. uNkulunkulu akahambi nathi from the present life engalazi kusasa. First uqala kwikusasa kwi-eternity bese yabuya ezolanda thina bese sidlulisa kuzo zonke izimpi ayibonile ikhona endleleni egameni likaJesu. mayefika emkhunjini bathi siboko yabona babe ngakasho ukuthi unenyoka awukakakhona. When you are playing church wena babe ngakasho ukuthi wena uyisiboko awukakholwa wena. Hang around, stick around with us. Ilima egameni likaJesu, hang around with us. Uzofika kule level la khona omakhelwane bazothi uyapoka wena hayi wenzakani hayi bona nathi siyakholwa nje but lokholwa kwakho umuntu bese uyasho ukuthi no mina ngavumelana ngaba i-target of the word of God. Nathi manishaya izwi kimi ngase ngishintsha ngathatha i-form of the word of God. Ithi iBhayibheli bathi sipoko wayesethu Peter kodwa lesipoko ngathi ngiyasazi indlela esiyisilenda ngayo engathi uyena uye umthakathi wendaba uye lesi sipoko. Balo wayesethi wena Peter njalo uyathanda uqina isipoko lesi uPeter wabesethi anike nime kancane eJesu uwe lawo yaphendula incilimbela la ezulu ubhuti omdala. Ithi lento uma kunguwe
Nami phela ngiyathanda ukwenza izinto zabo Jesu. Uma kunguwe noma angenza izinto zakho phela nami ngivumele ngibize ngihambe phezu kwamanzi. Ithi iBhayibheli uJesu uma ephendula uPeter uthi woza. Yaphuma lento emkhunjini. Uma uphuma ke emkhunjini uyehla. Uma ubizwa uJesu wehlela ngezansi kuqala. Awumenunyuke uma ubizwa uJesu qala wehlele ngezansi kuqala. Ithi iBhayibheli yehla lento yaba outside of the boat egameni lika Jesu. Uma ubizwa uJesu uqala uphume endaweni. Mawuphuma bese wehlela ngezansi awazi ukuba noJesu la ukhona naye abe khona esigodini nasemanyaleni la ukhona first time uqala uphume ube ngaphandle bese wehlela ngezansi egameni ngesikhathi wehlela ngezansi kuyahleka ihlabathi uyazi wena ukuthi uyohamba phezulu kawoza ithi iBhayibheli uPeter hamba ngaphezu kwamanzi kodwa wahamba ku red carpet wezwi likaNkulunkulu elathi woza njoba bembona abantu hamba phezulu kwamanzi yena uPeter akahambi phezulu kwamanzi mufuna ukukholwa ngempela ukuthi uPeter akahamba phezulu kwamanzi hamba phezulu kwamanzi ubona uzotha kana hamba khona sizobona thina sozwa nawe ngakusasa uthi asiye sokubona isibhedlela amanzi asekwenze njalo ngoba uyaqina uPeter akahambi phezulu kwamanzi kodwa uhamba phezulu kawoza usukela namhlanje uzohamba phezulu kwezwi likaNkulunkulu awusahambi zonke indlela eyikhona ezweni egameni lika Jesu usuhamba phezulu kawoza egameni lika Jesu yahamba leyanto yahamba phezulu kwamanzi for the first time. Ethi iBhayibheli ithi mahamba phezulu kwamanzi yayisicabanga abasele. Yayisithi yazi ngingcono. Uyazi ukuthi ngingcono bakhona nalabo ebazalwane abayithe bangcono kunawe. Bakhona nalabo abane service endleleni yokukholwa endleleni yobuKristu abayithe sebefikile khona. Yet uPaul ngapha uthi ngibona kafifi. Ngibona kalufifi kube ngathi isesibukweni angiboni kahle. The greatest theologian ever ithi ekugcineni kokukholwa isizwe lalomthombo bokufa ithi yonke lento engiyibuka bengibona nje kalufifi egameni lika Jesu wase Nazaretha. Uma ngilalele kahle bandla lamakholwa lelizwi namhlanje esikhuluma ngalo linamandla okudala. Ngimbonile mina in the book of Genesis number 1 verse number 3 wakhona ithi iBhayibheli zangathinte ngesandla. Ithi iBhayibheli wathi let there be light. Ithi iBhayibheli ukukhanya kwangagolosa kwakhanya for 4 days emhlabeni. uNkulunkulu kade edalile alikho ilanga azikho inkanyezi ayikho inyanga kukhanyisa izwi likaNkulunkulu. Ake ugoduke ebese khaya uthi noma ugesi ungangakhanya kodwa uma khona wena kuyakhanya egameni lika noma impilweni yami ngamnyama kodwa uma khona wena Jehova kuyakhanya. Usho kumnyama ngingahliwe kodwa uthi uma khona wena ngiphasile noma ngibuye no2 kuba nomkhongo mina wokuya no level 3 no2 kodwa ke sesikunikeza manje tip ukuthi uma uyibuka le report card bese uthi kodwa kuyakhanya kodwa lo 2 uzoba 6 uthi kanjani ungayenzi homework ngasi kuba nemkhuba nini. Alifeli niyabhubha. Kodwa ke be the target of the word tonight. Be the target of the word of God. Inamandla lento yokholwa egameni lika Jesu. Sizoxoxela indaba emfishane bese ngihlala phansi. Kodwa nje ngizothi inamandla lento yokholwa. Isihloko sanamhlanje sithi a story told in 7 days. A story told in 7 days egameni lika Jesu. Silapha encwadini kaGenesis. Igama lithi Genesis lisho ukuthi isiqalo, origins. Ila izinto ziqala khona egameni lika Jesu. Incwadi kaGenesis ibhalwa ipeni lika Moses. uMoses iBhayibheli uma ebhala ubhala le ncwadi
ebheke ezweni laseKenana ephuma ezweni laseGibhithe. Sizwana badlala makhono lethi amen kakhulu nodawana. Angifuni nisale unize niyobuza nekhaya uqamba amanga lo ashide ngayishona. Moses mayibhala incwadi kaGenesis uyibhala after 2 to 3 months ephume ezweni laseGibhithe ehola abantwana bakwaSirayeli. Igama elithi Moses igama lesilungu ukuthi Moses, igama lelithi Mose igama lesintu sakithi ulimi lwesiZulu. Igama lika Moses langempela igama lithi Moshe. Leli gama elithi Moshe leli gama leli uliqanjwa indodakazi yaseGibhithe uma imxosha. Ngithi uMoses waxoshwa wamxosha nje emanzini emfuleni iRiver Nile egameni lika Jesu. Umxosha nje uMoses ubekwe unina laphana emfuleni ngoba iGibhithe uzalwe uMoses iGibhithe libulala izingane zabafana egameni lika Jesu ukwehlisa isibalo sabantu bakwaIsrayeli abazalelwa ezweni laseGibhithe ngoba uNkulunkulu wenza isimanga eGibhithe ngesikhathi becindezelwa kakhulu bebulawa becindezelwa ngobugqila baseGibhithe. Ithi iBhayibheli the more they were oppressed the more they grew in number. So lento sifunda ukuthi uma ngempela ufuna ukuba umKristu egameni lika Jesu nansi into ekumele uyamukele. Thina maKristu sikhula uma sicindezelekile. Uma sibe sabasenkululekweni asisakhuli njengamaKristu. The more you press us down, the more we grow even higher. We are like a tennis ball. A tennis ball, the harder you hit it on the ground, the higher it goes egameni lika Jesu. Uma ukhona la endlini kodwa ungacindezelekile, that means you are no longer growing kule ndlela yobuKristu. Ngoba kumele kube khona izinto izinezimo ezicindezela ukuphila kwakho uJehova azoyisebenzisa to shoot you higher than the level okuyona egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ingakho iBhayibheli lithi the more they were hard pressed, the more they grew in number. You will find this very same concept in the book of Acts. La khona ibandla lobuKristu loqala emhlabeni, the more lalibulawa lipersecutwa, the more it grew in number. Mawubona nje eMzansi neAfrika ngathi asakhuli kahle njengebandla lobuKristu. It is because laba baphendukile, they are no longer hard pressed and persecuted. That is why we are no longer growing at the pace ekumele ngabe sikhula ngayo. Yini ecindezela amaKristu? Sicindezelwa ukushunyayelwa kwevangeli, sicindezelwa ilento esiyiyo. uIsrael eGibhithe wawucindezelwa ngesizathu sokuthi nje ubiza igama lika Jehova. Uma ubona ngathi awucindezelekile ingoba igama lika Jehova libizwa kuwe, ingoba ukushunyayelwa kwevangeli nasempilweni yakho into engekho egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngilale kahle bandla lamakholwa. iBhayibheli lithi uma uMoses ezalwa wenza isimanga uNkulunkulu uthi kuma midwives aseGibhithe uthi ningambulali lo ningambulali lo, I will save the children of Israel under your oppression as Egyptians, so do not kill this one. IBhayibheli midwives mayibona lo mfana omncane zangambulale because already uNkulunkulu wayesekhulumile nawo ukuthi this one must not die. Ngathi ngangikhona ngingekho egameni lika Jesu ngamhla uzalwa wena, abanye bemiskela omama, kodwa uNkulunkulu wathi not this one. This one uzohlala 9 months kulesi sibeletho azaphila. Ngathi ngiyabona ngamhla abanye bezalwa ngesikhathi unyaka wazalwa ngawo nangosuku wazalwa ngalo zafa esinye ingane, wasithi uJehova not this one, not this one. Ngiyamdinga ngomhla 15 ebusuku eDobsonville East. Kunento engifuna ukumtshela yona ukuthi the harder ecindezelekile ingesikhathi ngifuna ukumphakamisa
egameni lika Jesu wase Nazaretha. Ngilale kahle bandla lamakholwa. Ithi uma wakhe wamthatha wamakhela ubasket wawuhuqa ngekoltani ngaze uhuqa yini. Udawukhoba ke. Wawuhuqa ngekoltani. Ithi iBhayibheli waye wawubeka emfuleni iRiver Nile. iRiver Nile infested by the alligators of Egypt. Igwele ama-alligators of Egypt. Bekumele ngabe uthi uyahlala nje ubasket emfuleni ama-alligators aseGibhithe athi nasi snack abangisane ngomzimba omncane wengane encane, but uJehova watshela ama-alligators wathi not this one, for this time become vegetarians egameni lika Jesu. Washintsha ama-alligators uthi abe ngama-vegetarians, wawalusa wawayisa kude wathi not this one. Do you remember when you survived a car accident? Do you remember when you survived a sickness and disease? Jehovah that day, what not this one, not this time. And the 15th of September 2025 is coming. I want to tell this one something. Invest for my own glory. Egameni lika Jesu. Nangu uprincess wasezweni la seGibhithe kunamashowers eGibhithe amahle, nama bathrooms amahle, abageze endishini eGibhithe, bageza kobhava abahle, angithi uyingane yasebukhosini. Kodwa iBhayibheli ngelo langa uMose elapha emfuleni, iBhayibheli kuthi uNkulunkulu wabeka isandla emlonyeni ukuthi uMose angakhali ukuze lama alligators angaze aphenduke from being vegetarians aphinda bama carnivores, ngoba nalengane iyakhala. Ithi babe lapha kwi-palace uthi kulo mama kule ntombazana ungageze ekhaya namhlanje abogeze emfuleni kodwa ngikubekela yona ungagezi namhlanje ungagezi kwishower. Ithi babe liyathumiseka le ntombazana cha angizugeze ekhaya kodwa namhlanje ngiyogeze emfuleni iRiver Nile egameni lika Jesu waseNazaretha. Ithi yabiza bonke abasisi bayo siyogeze emfuleni. Mayifika emfuleni ithi iyawaxosha amanzi izamugeza nanku ubasket, nanku ubasket. Yaqala ingane yakhala for the first time. Kanti ingakhali ngani all this time ukuze kuvuka ama-alligators asezweni laseGibhithe. Ithi ngidonseleni leyamkhulu le basket nolethela mayivula mameshana ingane eyomfana egameni lika Jesu. Ithi wamqamba igama wathi igama lakhe uMoshe. Igama lithi Moshe lithi saved from the dangers of the alligators of Egypt. And I want to tell you something. It is not only Moses who's being saved from the alligators of Egypt. It is me, it is you, it is all of us, and those who are following us online. You are Moses of our time. God saved you from the jaws of the spiritual alligators of this world. That is why you are here. So you were saved from the jaws of the spiritual alligators of Egypt. He was saved to lead Israel outside of Egypt. In the book of Genesis, that very same Moses as a whole Israel, el keeper ezweni laseGibhithe ehamba nawe ebheke ezweni laseKhanani. Lo Israel uMoses aphuma nawe ezweni laseGibhithe wangena eGibhithe encwadini kaGenesis number 46 verse number 27. Bala lapho lo Israel uMoses awukhipha ezweni laseGibhithe ungene eGibhithe encwadini kaGenesis 46 verse number 27. Kuleyo ndawana uthi uJesu noma umbhali uthi abantwana bakaIsrael bangene ezweni laseGibhithe bebalelwa kwisibalo esingu-66 kuverse number 26. Kuverse number 27 masethiwa bawu-70 ingoba sekubalwa uJosefa number 67, inkosikazi yakhe Asenath number 68, umfana wakhe omdala uManase number 69, ebese kuba umfana wakhe omncane uEphraim number 70. uIsrael
owawunobudlelwano neKenana ilabazalwane abawu70 egameni lika Jesu waseNazaretha. In the book of Exodus, number 12, verse number 37, verse number 40, ithi iBhayibheli uma sebephuma ezweni laseGibhithe behlale 430 years ezweni laseGibhithe, baphuma makubona amadoda ahamba ngeenyawo akwazi ukuya empini nakhona ayizinkulungwane ezinamakhulu ayisithupha 600,000 makubalwa amadoda angaya empini. Mase kufakwa nawe ke ndoda ola ekhaya, sekufakwa nanami, bese kufakwe lo mama laba, ufakwe nabantwana abakhona. Kuthiwa uIsrael owaphuma ezweni laseGibhithe owazalwa uIsrael owu70 kuGenesis 46 verse number 27 wawubalelwa ku6 to 12 million izigidi eziyisithupha kuya kwizigidi eziyishumi-12 12 million abazalwa iloya 70 ongene ezweni laseGibhithe in a space of 430 years egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Lalela, uma lo-Israel usuphuma ezweni laseGibhithe usu about 6 to 12 million uphuma. iBhayibheli uma ngilandele kahle ithi not a single one of them, even the Moses, the one who was saved from the alligators of Egypt, was also born in Egypt. No Israel uyafana nami nawe. No Israel awulazi iKenana uthi likuphi nendawo, ulandela insika yefu ebusuku. Uma insika yomlilo ebusuku, emini ulandela insika yefu egameni lika Jesu. Insika yomlilo ebusuku ngoba kuyabanda ehlane lawo hamba khona uIsrael. uJehova wehle ezulwini abe heater over the night to warm Israel. Mawuhamba ehlane babe warm, bangabi nepneumonia. Emini ilanga liyashisa ehlane, uJehova uyehla abe insika yefu, abe air conditioner to cover Israel ngokumoya obandayo ukuze bangabi ne-skin cancer ngenxa ye-scorching of the sun besahamba endleleni. Mangilalela kahle kuthiwa imimoya emihle ne-shy breeze emnandi isezweni lasePhoenicia ngasendla ehlane kuyashisa. uJehova walanda iweather yasePhoenicia lephezulu wayilanda wayiletha la ehlane to cover Israel ukuthi noma usehlane kodwa ungazizwa ukuthi usehlane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mawuphuma uIsrael ehlane uphuma abantu abazalelwa eGibhithe. Kulomhlaba esikona namhla siphuma siya ezulwini, singalandwanga thina uMoses, silandwe ingadlangadla yezulu ugandaganda oyelo, silandwe uJehova uqobo lwakhe in the person of the Christ. uIsrael walandwa umuntu osenyameni ophiswa njengabo. Thina masilandwa asukulandwa umfundisi, asukulandwa umprofeti, siyolandwa uyena uqobo lwakhe umdali wezulu nehlabathi. We are more gracious than Israel owalandwa uMoses ezweni laseGibhithe. Remember, bahlale eGibhithe 430 years, which means bonke labantu abaphumayo bazalelwe ezweni laseGibhithe. Nawe njengoba uhlezi la namhlanje ebusuku uzalelwe kuleli Gibhithe esikulona. Not a single one of us has seen heaven. No matter how powerful the pastor can be, no one has seen heaven. Ngamehlo akhe singadlala ombholo. Basuke nje befuna ukudlala njengalabo abangafunanga ukushintshwa i-target of the weight. Yabona, uma usube i-target of the weight of God, wafuma izwi laguqula isimo sakho, awuthatheki ngento nje engekho ezingamanga. Uzona begwele itende elikhulu ka-5,000 bezolalela incebo ithi ngibuye ezulwini. iBhayibheli lingaka sesolita zoyishumayela. Incwadi zu-66 Old and the New Testament. Ebese nje umane uthi sengibuya khona ngoba nani you are gullible.
Ebese hawu amen. Hallelujah. Izibe nesibindi ithi ngifike ngathatha iselfie. Shuthe ezulwini kune network. Abekho nocabanga la ukuthi kazi yiphi service provider esebenza ezulu MTN noma uVodacom noma uTelkom. Akekho nobuzayo kuthiwa nje amen ngoba abantu abasafuniswi bafuna imangaliso kanti imangaliso zilandela izwi lali ingekho khona izwi isimangalisa senzeke. Ngilalela kahle bandla lamakhono. uNkulunkulu uthi Moses ngeke bafike phela eKenani bengazange bagcwaliswa ngeKenana la kuphume iGibhithe ngelekeqi bangacabangi iGibhithe kodwa bese Kenani bangabi neGibhithe emakhanda kodwa bese Kenani. Ngoba ngibona ngathi badwela ubuGibhithe hlala phansi akubabhalela ama-origins abo bese uyabatshela ukuthi ngubani egameni likaJesu. Ingakho uMoses uma ebhala introduction yakhe uthi ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba kanti abanye babo sebazabanye uNkulunkulu basezweni laseGibhithe noma bemkhonza noJehova kodwa bemkhonza bemsheba noNkulunkulu basezweni laseGibhithe. Angithi nathi kuleli Gibhithe esikulona siyamthanda uJehova. Angithi bazalwane kubona nomama uma besholwe indoda ngathi phela ngangihamba la emhlabeni batula izingoma ezimnandi ezithi ngiyamthanda uJesu ishonile indoda nana kumkhumbi khulula umoya usebotho injobi feel indoda uthanda uJesu injobi feel indoda ukhululekile emoyeni lo simiyeke lo mama uzozala imali asisho kuwe siyayisholo nje kodwa isithathu lokho masilingana phenduka lalela lo Israel esikhuluma ngawo esiyiwo thina namhlanje siyafana ncamashi ngathi ithupha zegwayini ngathi ithupha zentwaleni thina noIsrael owaphuma ezweni laseGibhithe. Number 1 lo Israel awazi ukuthi likuphi iKenani. Number 1 o parallel nalo number 1 thina nje wasihlezi la akekho wazi ukuthi likuphi iKenana esiya kulona. Number 2 lo Israel mawuphuma ezweni laseGibhithe waphuma ugcwele iGibhithe ekhanda. Ingakho nje nathi nje uIsrael kamoya ophuma kuleli Gibhithe esikulona nathi sigcwele iGibhithe la emakhanda sigcwele uNkulunkulu basezweni laseGibhithe. Ikhuluma nje abanye bethu bafaka ama safety belt egameni likaJesu kodwa bayafuna lo Jesu kodwa bayafuna sengathi lo Jesu angasizwa into ethize masilala ebusuku bayakhafula ngakusasa babiza igama likaJesu ngakusasa makusebusuku benza izinto zasezweni laseGibhithe. Ngikhuluma nje nakhona obambe ngathula othi nje ngeke phela ngibambe abe yedwa fanele kibe no minister of finance bese kuba no minister of housing ngeke phela iGibhithe ehleze ekhanda egameni likaJesu ngeke asabuye uJesu noma ngeke sifike eKenana uma sagcwele iGibhithe emakhanda ethu. Bekumele iGibhithe lisale endleleni ebheke ezweni laseKenani uthi babhalele ukuthi ubani odala izulu nomhlaba ubani okumele akhonzwe. iDuteronomy number 6 verse number 4 ithi babhele uNkulunkulu munye egameni likaJesu munye omele ukhonzwa uyena yedwa odale izulu nomhlaba. Mawufunda uverse number 2 ithi babhele umhlaba wawuyihlane elingenalutho kwakubumnyama phezukotwa kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezu kwamanzi. Statement number 1 umhlaba wawuyihlane. Ihlane indawo eyingozi ngoba ihlane indawo engenamanzi. Ihlane bamba
ihlane indawo engozi ngoba ihlane a desert is a place where there is no life or a lifeless place. Uma umuntu engena uNkulunkulu uyingozi kuye abe ingozi nakwabanye abantu. Ingakho sisaba ukuhamba ebusuku egameni lika Jesu, asabi ibhubesi ngoba likho eDobsonville, asabi imfene ngoba kodwa ke kono usezothi ngoba ikhona nje lapha kwami. Asaba sothi uBethani ngoba ngeke azawufuna uyathatha ngoBethani. Asaba uBethani, asabi ingwe, sesaba omunye umuntu. Ngoba umuntu olihlane, umuntu ongena uNkulunkulu ufana nomuntu oyingozi. Uyingozi kuye abe ingozi nakomunye umuntu. Umuntu nje ongena uNkulunkulu uthatha into ebhaliwe ukuthi it causes cancer and it kills. Umbone emgaqweni elokhu yithi nje with a smile. Ibhaliwe ukuthi it causes cancer and it kills. Ngenxa ukuthi uyingozi kuye akana uNkulunkulu uyidlale into ehleka. Enciphisa insuku zokuphila kwakhe. Enciphisa one by one, committing suicide every day of their lives. Egameni likathi abanye badla insuku. Gogo. Uyithatha njengozipho, ningangibuza ukuthi ngangiyibona kanjani. Ngibambe njengozipho bese uyibamba nje uyisi kanje. Lezi imbobo zamakhala uJehova ayidakela ukuphefumula, sesaba ushemula ngaphakathi simnyama, uthi phela simnyama inensizi simnyama ngoba sesaba ichimney. Ngoba lo muntu lona akana uNkulunkulu. Mombuza ukuthi kwenze njani, athi ngiphethwe ikhanda. Nanka amaphilisi ekhanda, izwi likaNkulunkulu. Be the target of the word of God. Umuntu ongena uNkulunkulu egameni lika Jesu uthatha into ebhaliwe ukuthi khona u6% la. Lo 6% uzokwenza ukuthi ungacabangi kahle. Abaqedelanga lapha. Bekumele babaqedele ukuthi uzokwenza ungene emgaqweni uyijethi ukuthi imoto kanti la. Yenza lento ungacabangi kahle. Yabona bengathi udingela umnyofu ukubone maku umhla ka25 December nomhla ka31 December ukubone kudawa ngisho ugogo kholwayo edawe iphaphele uthi nginike nami bazikulu iyazalwa imvana. Uzalwa ini? Makuzalwa imvana usuthi iba tipsy wena. Iba tipsy ngoba nakho imvana iyaza. Nginike nani abantu abomntana usuyosibonisa kwazi isewazi sesikhohlena ukuthi amadola abhlungu. Sesidansa nezingane. Sidansa asinaNkulunkulu. Lensekwazi umuntu ongena uNkulunkulu uyingozi kuye aphinde abe ingozi nakwabanye abantu. Nangomunye bamdubulile ube ingozi kuye wayingozi nakwabanye abantu. Bamenzani? Bamdubula. Namhlanje kuthiwa he's a martyr. Akusabukwa ukuthi ube ingozi emphakathini lo. He was a prophet of segregation. Namhlanje he's a martyr. Umuntu ongena uNkulunkulu uyingozi ngisho kumkakhe. Ungathulele ebusuku umbone ephethe umessage emqaleni wakho uthi wenzani bese sorry man ngikhona into endoyinquma ngayo. Kanti besefuna unquma wena. Izwi lathi vuka waphela ngoba wena wakhetha ungibatha nengozi. Balona iBhayibheli ithi umhlaba wawuyihlane elingenalutho. Bamba statement elingenalutho. Umuntu ongena uNkulunkulu akalutho. He or she is in the point of nothingness. Ngolimi lesizulu lesizalwazi uyinebeton. Umuntu ongena uNkulunkulu with all the assets and houses and cars. Uma ungena uNkulunkulu uyafana nomuntu ongenalutho. You are empty. Ingakho noma usanda qonywa umuntu umesanda qonywa yena
awukwenza ukafiki so basandu kumtshela ukuthi bayamthanda usangana ufa bese umuzi athi you are my world hayibo all this time ubungenamhlaba wena ubuphilaphi sonke lesikhathi njengoba sekuworld egameni lethu ubuzwa kahle bethi kodwa ngeke ngiphile ngaphila kanjani ngaphandle kwakho hayibo wena hayi benekhanda elikhulu hayi ngaphila kanjani ngaphandle ngaphandle kabani ngabale nani ngiyathatheka mina ngabaleka kabi ngabaleka ngoba ngamhlalo ngimdamba uyongibulala lo no, this is not love. This is obsession. This is not love. This person will kill you. Namhla uthi ngiyahamba uyothi no, if I can't get you, no one will do it. Uyokushisa nendlu fake acid. Ngoba wathi ukuthi you are my world. Umhlaba wakhe kusuhamba uzothi mina angisenamhlaba. Uzothi angishisa umhlaba. Ngoba umhlaba angisensenawo. Bazalwane iBhayibheli lithi ngaphandle kaNkulunkulu you are nothing. We never torn egameni likathi number 1 uyinkosi uyihlane you are lifeless. Number 2 you are nothing, state of nothingness. Lalela iBhayibheli lithi i-statement sesithathu umhlaba wawuyihlane statement sokuqala elingenalutho statement sesibili utshela uIsrael obheke ezweni la seKhanani utshela thina esibheke ezweni laseKhanani okuyizulu lapho esiya umhlaba oyihlane elingenalutho iBhayibheli lithi elingenalutho istatement sesibili lalela kwangubumnyama phezkodwa you are in the state of darkness. Noma ngathi kuyakhanya remember if you don't have God and you are here tonight you are in the state of darkness. Ubumnyama into ebuzwa kuwe angiphathi uma uphinda ube mnyama futhi njengami kanti sethiwa wena nje ungena uNkulunkulu umnyama futhi uyi double portion uyi double impact ye darkness. Uhlala ucabanga izinto ezimnyama ucabanga udoti wodwa uhlala ucabanga nje ukuthi ngizobenze njani kodwa ebese ubumnyama buthi bathakathe bese ngani uzowabulula gibela uye Faraday zonke into zakho ziyolunga eFaraday inqwaba la into zalungiswe eFaraday. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi ukhona la namhlanje usuyazi ukuthi into zakho zilunga ezwini awudingi ukugibela itekisi nanti izwi into ekwazi ukushintsha isimo setarget yazi itarget ithatha iform yezwi lika uNkulunkulu. Mina makuthiwa ngowena bengizothi mangifika nje ekhaya ngakho namuntu mina ngifuna isikele ngithi ngithanda isikele bathi hayi ufuna ukwenza homework yini lethanda isikele ebese nje uye ebathroom ufike nje uye nje la fika uyithathe vela ngithi ayisabonakala ukuthi ayikhala muni ayisabonakala ilensila ayisabonakala uma nje uyinje nqampu egameni lika Jesu awutshela umuntu yabona entweni yokukholwa awubiki awutshela umuntu wenza lento uJehova sethe yenze. Thina labazalwane seza kuyinto yokufa noma singafa sinankinga ukufa kuyinzuzo sihlukene nawo ohlebayo masifa njengamanje kwenzela lento esingenandaba nayo ngoba siyazi ukuthi no death can keep us in the grave. One day we shall resurrect and when we resurrect siyofana noJesu egameni lakhe. Asinendaba thina emakhaya namhla sihamba sikhethe ukuthi kwathiwa uzofa within 6 months. Ngathi ngizobulala kwathiwa izokubulala Nkosi izokubulala izokugila ngemoto uzongena ngaphansi kwamathayi ngabuya after 6 months bathi wakhuluphala baba bathi wakhuluphala
ngathi ilomthombo engiphuza kuwo. Amen. Bathi futhi ngathi usuka nyakhanye. Yini oyigcobayo ebusweni? Ngathi ngigcoba igazi lemvana. Bathi ama safety belt. Ngathi ngawa nqamula. Sengiphatha safety belt engabonakala. Izwi likaNkulunkulu. Ngiphila ngezwi. Noma ngafa, even if noma kuthiwa ngafa within that 6 months, it was okay. It was okay. No Jesu wafa nje. No Jesu wafa nje. Namaqhawokholo afa nje. Ngizophilelani mina? Ngizophila futhi akekho ke ongekazazi. Uyahamba nje. Ngengidlale nawe. Uyahamba. Ngeke ukukhohlise lana asizele lento lo wakhetha uJesu wa promote wakhetha uJesu wathola umsebenzi wakhetha uJesu wena bakunika isikhubu emsebenzini cha wakhetha uJesu wafa la ivangeli lokufa leli la uJesu uthi Matthew chapter number 10 verse number 34 kuya verse number 37 iBhayibheli lithi osathanda unina noyise nabazali bakhe akakufanele uma nje wena usaphila ngokwabakini uJesu cha awukangifanele mina uthi ngoba uma sengifikile mina intombi ihlukana nonina manje musukusaba ukuhlukana nabakini into eshiwo uJesu le musukusaba ukuhlukana noyihlo ngoba uthe uJesu uma sengifikile mina insizwa iyohlukana noyise uhlukana imono athi uma wasiya ngapha uthi ngoba sengilandela uJesu ngilandela uJesu mina sengilandela the source of life sengilandela ngadlangadla ezulu ubhuti omdala lalela iBhayibheli sesiyavala lalela iBhayibheli uma ingichazela kahle ithi umhlaba wawuyihlane lingenalutho kwangubumnyama phezulu kepha umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezulu kwamanzi leli igama lithi kepha it is what we called a causative adversative conjunction. Hayi shayipiyana. Yazi nosinjalo yonke into. Nosinjalo yonke into ngiyabalela manje. Ngiyagoduka. It is a causative word. Igama leli elisho insebenzo. Akulona igama nje lisho umsebenzi leli igama lithi kepha. Noma kwakuyingozi lokhu kwakwangcono. Kungenankulunkulu. Noma lokhu kwangelutho. Kuyingozi nakwabanye abantu kuyinebethon noma kwakusebumnyameni sekuphenduke ubumnyama na but there was a causative there was a paradigm shift kwaba khona into eyashintsha impilo yakhe noma wayesebumnyameni ithi umoya kaNkulunkulu wehla wenyuka phezulu kwenhliziyo enobuthakathi moya kaNkulunkulu wehla wenyuka kuleyo ndawo emnyama engenavuma namhlanje ebusuku vuma umoya kaNkulunkulu wehle wenyuke empilweni yakho konke khona into ebizokuthiwa ama metaphors ngizolo ngimfaka nje kancane yala nami mina ngihlele kuKristu niyenzohlala nami mina ngihlele kuKristu yabona kunento ebizokuthiwa ama metaphors ngizulu kuthiwa ingcezu zenkulumo yabo khona simile khona personification khona infuthi kunjalo okuzimoro no niyazazi lezi zinto lezi msanisha zakanzazi la umoya kaNkulunkulu awukwazi ukwehla uphinde wenyuka ngoba awunazi inyawo which means kule ndawana umoya kaNkulunkulu wenze imetaphor ini bazalwane isenza samuntu umoya ngcwele endaweni eminyama inhliziyo yakho wenze isenza samuntu wenza i-causative wehla wenyuka phezulu kwendawo eminyama efana nami newuwe namhlanje ebusuku lalela kusho ukuthini ukwehla uphinde futhi wenyuka akuzuchaza ungqondo uzochaziswe mawufunda incwadi kaJobe chapter number 1 kunemeeting ezulwini kukune uJobe usinikeza nje iwindi lokuthi ezulwini kwakunemeeting kukhona ihlalo zayidalwa engawelanga emhlabeni imhlaba engawelanga esonweni
zazikhona zize emithingini eyayibizwe uChairperson ungangezwe lakhe uJehova igama lakhe. Isihlalo sika planet Earth sasingenamuntu empty. Kodwa umhlangano wawuqhubeka. Why? Because umuntu okumele ngabe uzorepresenta ukuthi azoreporta ukuthi kwenzakalani emhlabeni ngamandla kaNkulunkulu wayewele esonweni igama lakhe uAdam. Ingakho isihlalo empty. Ingakho kuRevelation chapter number 19 itafula lide isihlalo empty. Zilinde iresurrection, zilinde the second coming of Jesus ezolanda ibandla lakhe ebese siba occupied ngathi. Isihlalo empty. Umhlangano uyaqhubeka quick isihlalo occupied. uJehova umisa umhlangano wo wambiza ngegama osehlalweni sika planet Earth wathi Sathane ufunani uphumaphi wathi now uyazi nje uyanazi udaba wabuza ibhasi ibhaliwe ukuthi washesha ibhaliwe nje wabuza ibhasi ibhaliwe wayesebuza uJehova ukuthi uphuma wathi ngiphume emhlabeni angani ngesathi ungilahla ku Revelation chapter number 12 verse number 9 wangilahlela emhlabeni ngizoreporta ukuthi emhlabeni ngiphethe kanjani ngenzala ngenze ibukwayo mangithanda ngidinga imoto ngalosuku ngibhasi ngiyamthakathisa lo ngiyamfebisa lo ngimshayisa indoda yakhe lo ngishayingi ngenza nje imix masana abuza uNkulunkulu athi wenzani emhlabeni lalela athi ngiyehla ngiphinde futhi mangithanda ngenyuka akusinjwa umuntu futhi ukwehla uphinde wenyuke uphatha number 2 ukwehla uphinde wenyuke futhi authority ukwehla uphinde wenyuke ngiphethe uphinde futhi ngine authority kuloko engiphethe kuzwa ngami lokho engiphethe lalela moya kaNkulunkulu endaweni emnyama ingozi endaweni ejulile nechaos ithi iBhayibheli umoya kaNkulunkulu shows possession and authority noma bengaba abantu abangakholwa emahlweni akho kodwa umoya kaNkulunkulu uthi abami they belong to me benjalo I have power and authority over their lives egameni likaJesu. Receive the power of the Holy Spirit, receive the authority of the Holy Spirit. Noma ngabe kuthiwa isimo sakho sesimnyama kangakanani, may the power of the Holy Spirit move down and up empilweni yakho. What was he doing? Umoya wawenzani mawehla wenyuka egameni likaJesu? Wayezisimo sechaos sibe kwi-order. He was bringing about order emhlabeni. May there be order in your lives egameni likaJesu. May the chaos that has been brought by the devil be eliminated egameni likaJesu. And everything that is planted by the devil in your life, may it be plucked out egameni likaJesu. Verse number 3 as we go home. Verse number 3 wabeseshongezwi wathi let there be light egameni likaJesu, and light became ngezwi lakhe. Then there was order, then chaos ran away and darkness ran away. May darkness run away from your life. May chaos move in your houses. Ukufa nezifo nayo yonke ehluphayo, may it move away from your houses. May chaos mayhambe. Allow the authority of the word, allow the movement of the Holy Spirit, allow you are possessed by the Holy Spirit of God. The Holy Spirit possess you. Jehovah ungo wako. Is there anyone namhlanje ebusuku othi I want this opportunity of chaos being eliminated in my life? Ngifuna lo moya ingcwele uzoletha order kwami. Lo moya ingcwele uzoletha order in my life. Lo moya ingcwele uzoqeda ubumnyama. For no one will get to Canaan engazange walawulwa umoya ingcwele egameni likaJesu. If you are here this evening, umanje ume ngeenyawo. Umanje ume ngeenyawo. Ngeke silokusibangela isicefe.
chaos ekwakho uyayazi. I-chaos ekuwela ngaphakathi uyayazi. I-chaos ela uyayazi. And namhlanje ebusuku, let's allow the Holy Spirit to deal with the chaos in the creative power of the Word of God. May you be free from any type of chaos. May you be free from diseases and sicknesses. Be free from all spiritual movements. As from today, you are the temple of God. You will wear what the temple, what the Holy Spirit demands you to wear. You will eat what the Holy Spirit demands you to eat. Egameni lika Jesu, indlela osoyihamba, indlela ilawulwa umoya kaNkulunkulu oyingcwele. Awusezo impilo yakho yobuKristu, ayisezolawulwa umfundisi, ayisezolawulwa isonto, izolawulwa thus says the Lord. Allow yourself to be changed by the target. Be the target of the Word of God. Utu Maria, as we are going to pray, makube kimi njengokusho kwezwi lakho. Enhlizweni yakho same ngeenyawo. Ithani nje makube kimi njengokusho kwezwi likaNkulunkulu. Ake sikhuleke. Siyabonga moya engcwele. Siyabonga ngezwi lakho elikwazi ukudala. Uthi David wasendulo kuPsalm number 51. Uthi dala kimi inhliziyo entsha. Ngoba le nhliziyo enginayo ibulele indoda yomuntu. Le nhliziyo enginayo inobuthakathi bokuthi emzini wami kunenkosikazi yomuntu engiyithathe ngokubulala umyeni wayo. Uthi uDavid dala kimi inhliziyo entsha. Uthine sime ngeenyawo nakuthine sihlezi phansi. Sisho njalo moya engcwele. Sicela le causative. Besicela uNkulunkulu othandekayo. The Spirit of God yahle enyuke ekuphileni kwethu. Dala kithi inhliziyo entsha. Inhliziyo engeke izilawulwe amasiko ethu. Inhliziyo engeke ilawulwe isonto. Inhliziyo engeke ilawulwe nabefundisi. Kodwa isalawulwa izwi likaNkulunkulu. Baba siyabonga ebusuku. Siyabonga ukulawulwa izwi lakho. Sibonga ichaos esithe yabalekela ukukhanya kwezwi lakho. Kusasa ebusuku siyabuya kuNkulunkulu. Sizozwa ukuthi what else is in the word. Engenza ukuphila kwami kube ngcono. Ngoba kunezinto engifuna zisuke empilweni yami, zisuswe yizwi. Babona amandla onke siyabonga. Siyabonga for saving us and for protecting us up until tomorrow night. Sithandaze egameni likaJesu waseNazaretha. Amen.